Mfethu uhambo lempilo yomndeni lindlela ebanzi kodwa ngelinye ilanga liyadinga ukuba sihlale phansi sithelelana amanzi sibeke eceleni impakamo sivulelana izifuba simele iqiniso sime kancane ukukhombana ngeminwe ngoba eminingi isuke ikhombe thina uma iqaqa lingazizwa ukunuka thina amakhwapha sozinuka thina nifakane emgodini nilandela nokwezimvu nifuna ukulungisa iphutha ngephutha wena bhuti esikhundleni sokuthi ukhule ushona phansi kuyacaca ukukhula nokhula bengithi uzophuma ejele inkungu seyithe ukusuka nomqondo soqala ukusamuka kepha usabuya nequnga esikhundleni sokuthi usiqoqe ulungisa impilo yakho sazibuyisele emuva awungitshele uzozuzana mawubulala umalume cha dade wase wabugcina ubulwane kwesakhe isifuba kungani na uvikela umalume isikila mkhuba bengingazi lenkulumo ngaphuma kwezakhe indebe kodwa sothinike nalegcekeni seseqana nothufu lamafezandlebe awuzali ukila umhlola yekusayintombi usahlolwa naze lasiyali iqolo wayengazengizona ezimithiyo ubaba usomnandi mayethu mangaphela imali yeqolo eminye imizi yovalo ngeshwa nalo wakithi uyobalo wena bhuti omncane nakuba uyaphefumula bongabona laba bashana osungixeka ngabo namhlanje ngoba yonke leminyaka kuleli ikhaya besiphila ngemali yeqolo labo wena wehla wenyuka uthi uyazama kepha singaboni lutho lihlanganayo esikhundleni sokuthi wenza imali ulandelana nontanga banemali kandabuka usiphoxile sethi sibongo akasigonyelwe uyafana nabantu ekade bekhalelwa amasongo iqiniso liyababa uvuka ngolaka udade melibeka ngembaba ikuhlule kanjani wena impilo ungazamile ontanga yakho mabeya phambili bakushiye kanjani wena emumvu samile kontanga yakho uyafana nje nesithombe mosuvumile inhlupheko izenza isiqhwaga phezukwa wakhe amahlombe yo bendabuko lichoshwa libhekile hayi ngoba ngingabona ukuthi angiyindoda lutho kepha impilo la ngaphandle kwayona mawungayibuza ngami ngabika imbibi ibika ibunzi ukushoda kwamathuba emsebenzi kusenze sabiza abafika kwelimagada ahlabayo sesadla inhlavana ngobhudi kade angiboni sonke lesikhathi bengibhace ngesithupha ngibalekele sami isithunzi kepha ngcono kona sincetheze ngesikhathi sisagxile emkhulekweni ngethemba lokuthi ngeni imini kuyolunga singaze sifele emanyaleni njengomunye umbhemo osebuya ngaphakathi etilongweni vuma mfethu uhlulekile empilweni ubudoda bakho bulahlile wabushiya ezaleni ozakweni babeyozama njalo usalele emumva njengomsila life kanjani iphupho umnikazi esaphila awuhlukile nembila ngokuyalezele yaswela umsila okushuthi usuyafana nokhondolo olumkhokha wokhokho lasala kuwe labayinsila sesingawasola nje amathuba omsebenzi kodwa wena noma kwenzekile wathola itoho elincane sibe sisakwazi lapha ekhaya ukhetha ukuhambela kude ukekeliswe kwenkalankala kuyosiza nganike ukutohoza komuntu ozohluleka ukusiza ikhaya wena ke ngabe uyathula ngikwazi ukukhulumana namanje usaqasha ngesithuba into yaziyo ukukhiqiza ingane uzali uyakhuluma nina nobabili ukuthi niphumile endleleni ngabe niyavuma niyeke ukulokho eniphikisana nogwavuma nangu unsindise ngabe sikhuluma indaba yakhe